Sanibonani. Sanibonani. Ngicela nivume uma ngibingelela. Sanibonani. Uthuthana kaNdlovu. Ongenawo namandla okukhuluma. Ongakwazi futhi ukukhuluma nje noma kuthiwa kuyamfica. Phezu kwesimo esibhekene naso bafethu. Angazi noma kuyangivumela yini kodwa nje akufiki kimi ukuthi ngempela into engizoyikhuluma ngosicebi into engeke iphinde yenzeke. Angazi noma kufanele yini ngithi bengiphila nosicebi ngisho into ebiyenzeka ngoba kwamanje angakholwa ukuthi isicebi angizophinde ngiphile naye. Ngiyafisa ukukhuluma konke besikwenza nebekade siphila ngakho sinaye ngenxa yesikhathi namandla okukhuluma mhlawumbe uzongihlula kodwa engingakusho sihambile indlela nesicebi sisuke kude ngicabanga ukuthi besiya kude futhi kodwa uNkulunkulu ubekhomba ukuthi usicebi uvakashile la ezulwini la emhlabeni akhona kubo uyadlula ngoba masingabheka izinto akazenzile sibheka iminyaka yakhe sibheka isikhathi akade enza ngaso izinto ayiziningi izinto kodwa zilingana naye izinto akade ezenza. Ngiqala ukusebenza nayo sicebi satholana sahamba sayosebenza kwesinye istudio kuthiwa kaBazuka khona mangibuza ukuthi hawu mshana awangezi ukuzosebenza kimi yini wathi malume imali ayikho nakhona la ngiyahlanganisa ngiyabhadanisa ingoba nginamali malume kodwa mase nginemali ngiyacela ukuthi ngibuye ngizosebenza nawe ngithi mshana bekufanele usho kodwa ukuthi kukhona la ushoda khona ngikhona mina sikhona istudio bengizokwazi ukusebenza nawe ngenye indlela. Axolisekele lodwa igama ke belisho usicebi kimi ukuthi kukhona inkinga esinayo. Befike enza izinto ezingekho right ngaleso sikhathi sixabane ngize ngithembise ukumshaya egcineni uzobuza lodwa igama kaZolisho lethi nje malume ngiyaxolisa. Nakanye usicebi ngixabana naye uthola ukuthi asisakhulumisana ngenxa yokuthi khona izinto ezirong mhlawumbe akazenzile ngamthethisa. Ukhona umuntu ongafakaza lo umuntu obephila naye ngakutshela ukuthi usicebi ukuthuthela kwakhe ebantwini abawu10 mhlawumbe uyedwa noma babili abamazi yethuthela. Indlela kade ngihlonipha ngayo bekade ngizizwa nami ukuthi no nansi ingane engiphila nayo. Usicebi ke empilweni yakhe bengifana noJomo Sono lo webhola ngoba zonke izinto ebezenza istudio berekhodwa yini inkosini idlalelwa yini ngibuye sisebenze nothisha Mchunu ukuthi simproduce emsebenzini ngiphinde ngibe imanager yakhe futhi makuthi uyamfuna ufuna ukumsebenzisa bekufanele uqala udlule kimi njengemanager yakhe ukuthi hayi vumelana nami ukuthi amthola kuphinde kuzoba usicebi manibona lama trucksuit engiwagqokile lawa awethimi yebhola iMaskandi team usicebi bekuyedlala ibhola neteam kaMaskandi bengikhona lapho futhi bengiyimanager yakhe ngiphinde ngibe ucoach futhi wakhe khona lapho engakusho nje ukuthi angisho ukuthi abanye abalahlekela kodwa mangithi ngiyabalansisa ngibheka izinto engathi ngilahlekelwe kakhulu kubadlula bonke abantu
ngilahlekelwe. Ngiyacela bafethu nisiyeke makuthi isikhali siyekeni isikhali bakuthi asike isikhathi esiyokhala ngaso ngaphandle kwalesi. Ambe kahle mshana, ambe kahle sicela. Futhi ugatsheni ukuthi abadedele